Mina isigebengu zobamba inkunzi. Ngiphethe i-AK i-MK47 ibhazuka nombayimbayi. Khiphani imali. Baba. Ne, ne, afune ufa mina. Ikhiphe baba. Hayi, khululeka ndodana ngiyeza. Ngizokunika imali ikhona ndodana. Ngizokunika mama ngiyamnika manje. Ngizoyilanda. Eh makuyinkonzo yokukolobha ke bantu abami niyazi ukuthi ngiyaye ngihlabe ukubi la ebandleni lami ngiphinde ngincoma okuhle ngikubona kwenza Ngithathe yona le lapho imvilophi. Ngizomnika yonke. Le kade lethwe iziqasha. Angifuni nje. Hayi. Nokho liyakhula ibandla lami. Hayi. Nanso, sengiyiletha nanso. So, sengiyilethile-ke lapha. Hawu indoda mkhwanazi. Windoda. Hey. Usho kanje indoda yamadoda? Hawu indoda emadodeni mkhwanazi. Imali engaka. Nazo. Engiyenze mina samself ukuze kuthuthuke leli ibandla. Hayi. Indoda. Hey, wensizwa. Mana kancane lapho ngisawulanda enye imali ngale. Khona enye imali esele mama ungizwile uthi uthi ngiyindoda hayi ngeke. Le nsizwa le funa ithole enye imali futhi. Sawulanda enye imali ikhona ngale. Mana kancane, mana kancane wensizwa. Benzi kubazalwane bala eHoligan. Nangu uyawu Hayi, kuyafunakala impela. Uyithole enye imali. Udlomo ke bazalwane sengimfake enkampanini eyenza amathayi ezimoto. Ya, nale kuyimvilophi futhi. Zomnika. Hayi mama khululeka mama. Hayi ngisizwa le mama. Yamuza uthi uthi ngiyindoda we mama. Lamathoyi azokwaziwa ngeledlomo Dunlops. Ngiyayifuna, funa simnika, simnika. Mnika we mama. Nanso-ke wendoda, nanso-ke imali futhi. Windoda mkhwanazi imali engaka. Hawu indoda mkhwanazi. Awuphinde futhi nsizwa-ke. Windoda emadodeni mkhwanazi. Sazo-ke. Uyabuza kodwa mama uthini? Uthi lomlisa ngindoda. Hey lomlisa, mana futhi kwanenye futhi. Ngizoyilanda mama, ngizoyilanda mama. Lokho kuchaza ukuthi wonke ubhanana walapha Khululeka wena mama, ngizolandela imali. Wemlisa ungaqali uhambe, ngizolandela imali. Hayi, ungangisayilanda. Iyeke leyo. Ngiyobe ngiyilande ngelinye ilanga usunginikeze imali eningi kakhulu. Ngizobamba inkunzi kamakhelwane, ngiyobuya sengibroke. Ngizoyilanda. Okay, hayi kulungile nsizwa ke hayi ngokulindela. Ubuye ubuye nangolunye usuku mama. Abuye abuye lo mlisa lo ngolunye usuku. Awubuye mlisa ngolunye usuku. Hayi akunankinga. Hayi. Hayi, uyabona kodwa mama. Hayi indoda le. Hawu baba, ungaze umnika yonke ngempela. Uze uthi akami usalandeni imali. Hayi nkosikazi. Phela mina bengivikela mina nawe nkosikazi kuloya umlisa lo. Umzwile ubephethe umbayimbayi. Umbayimbayi wemama ilesi sibhamu esikhulu esiyimoto esihamba ngamasheyi. Leso uyisibone lapha ku-TV emasosheni. Amasosha ehamba ngase eshaya izinto. Ephetheni nebhazuka mama. Ibhazuka le kuthiwa amaSulumane. Lawa ashuqulile emakhaya. Le kuthiwa amaSulumane etshathi la ekhona. Ebese yaqala ke cifa isongo yabo. Bese liyashaya. Bese ihamba ithi. Ithi into yakho. Ithi mefika ifika ishaya. Bese uthi ba. Eh bese phathana lesi sibhamu lesi mama lesi kuthiwa i kuthiwa yini kuthiwa i-10 mm lesi kuthiwa i-10 mm lesi eside kodwa sikwazi ukugaceka la kuthiwa i-10 mm yabo njengoba uyazi ukuthi i-10 mm ayibanga engakanani ibanga ngathi ungasuka la uze ufike edolobheni eshomo bese phatha nalesi-ke mama kuthiwa i-39 yabona lesi kuthiwa i-39 i-39 ilesi ekuthiwa sineso othi uma ngabe uhamba isikhathi eside usiphethe masukhathele ukuhamba bese uyasigibela ngoba siyiso uhambe ngaso bese zophatha lesi ekuthiwa ngi-MK47 masilande inkadla-ke leso MK57 hayi ngiyatshela ma bengisindisa thina thina laphana kuma Kodwa baba, yebo ngiyakuzwa konke lokhu kushoyo. Usungaze umnika yonke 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 engashongo ukuthi ilandele kuwena nje kusukela kuwena enhlizweni ulandele enye imali. Hayi wena nkosikazi awuyiboni lento wena nkosikazi. Phela lo muntu wena nkosikazi usuke ekhaya ubebhajethile ukuthi uzoyifuna yonke. Yabo. Bekufanele mina-ke njengoba ibhajethi yakhe abeyenzile ngimnike yonke baba. Ebese yena bengazi mina ukuthi uzoyisholo yena athi hhayi angingamniki yonke njengoba eseshilo wathi angingamniki yonke yabo nje nale nsele sekufanele siyibeke-ke singayisebenzisi kuze kuthi mhla ebuya ebese siyamnika. Hhayi indoda lana mama, hhayi indoda le. Hhayi indoda lana mama, indoda le. Uyabona lona, umzwile kodwa mama ethi ngiyindoda. Umzwile kodwa mama esengitshela ukuthi ngiyindoda. Ngeke ngizwe amahlombe engathi ayasindana. Ngizizwe ukuthi hhayi ngampela ngiyindoda ngoba ishilo leya ndoda ukuthi ngiyindoda. Hayi suka baba. Ungaze ujaje ukuthi uzothutha umuntu wendoda ezothatha yonke imali. Ingane esodala. Mama ushilo Hayi baba, uyindoda indaba mama. yakho hayi suka. Hawu mama. Hayi. Mama. Sala. Hey. Hey. Hayi kodwa ngiyindoda mama. Hayi. Hayi. Bona ugogo uMandlovu egqoke ijazi elithungwe ngesikhumba senja. Leli jazi linembobo eqolo. Kwavele kwacaca kimi ukuthi elinye lamajazi agqokwa amadimoni.